nginihlangabeze nginibingelele futhi namhlanje kumsamo Institute is the School of Emlambomunye, the School of African Ancestral Wisdom. Mina uBedlindaba kaLiphuzi uVictor Vilaphothi Mkhize uVVO. Nonke balandeli njengalo nganithembisa ukuthi hawu sizoloke sinikankanya nje siloke sibeka le ndaba. Uyazi egcineni kanti ngicina ukuhlangana nani ngigcine ngikhuluma ngokuthwasa. Kanti nginomuntu osemncane la oyistudent onibekela ukuthi wathwasa kanjani kwenzakalani ethwasiswa yithoko. Sengikhuluma ke namhlanje ke ngokuthwasa uthwasiswa ugobela the master. Kodwa ukuthi ufike kanjani kuyena olunye udaba. Ukuthi futhi uzufike kuyena njena utshelo ubani olunye udaba. Noma usufikileke usuthwasa kanjani. Ungeno ubani kwenzakalani. Ngapha ngakwesokudla sami nginomakhosi la umthombeni. Nako kuhlekisana ngomthombeni. Umbuzo uye uthi makuukuthi uyathwasa ungeno ubani wakabani. Njalo hlele siqobele eduze. Hayi ungeno gogo wakho, hayi ungeno umkhulu wakho, hayi kusho umuntu ola eduze. Kanti mhlawumbe ungeno umuntu okude kabi ngoba siyawathanda ama shortcuts asifuna ukulalela amaphupha abantu. Nansi indaba kaMakhosi. Ungenwe into ehluke kakhulu ubabezala. Manje ehlekisayo ubabezala wafika naye la eMlambomunye esaphila. Ngamtshela ngathi wena uyongenwa yona ubabezala. Okuhlekisa ngobabezala wayesindisi ubabezala engafuni lutho. Kodwa usengena kumalokazana. Wawayizwa kulo ndaba. Uzolanda udaba. Ngapha ngwasokunxele nginomakhosi uThabethe. Naye futhi ungenwe yikhehla. Leli khehla uzolichaza yena nokuthi kwakwenzakalana empilweni yakhe. Ufika kanjani eMlambomunye seqhamuka usiyathwasa. Ngizama ukunivezela manje na different angles zedlozi uliqhamuka kanjani ngoba sihlupha ngento eyodwa. We seem to standardize this thing as if it's a straightforward value nje cha yithafa nje leli. Kwehlukile abantu benkosi. Ake sizame ukuthi uma selapha abantu sibabheke ngokwehluka kwabo ngoba behlukile. Mhlambe ngizothatha nje bese eduze. Ngiqale ngomakhosi umthombeni. Makhosi umthombeni. Ake uyilande ukuthi kwenzakalani waqala kanjani. Safika eMlambomunye sinenkinga ekhaya. Imoto yayithi phuma nje kumaphele bitters ibe iwa. Ingapheli neweekend imoto isiwile. Hayi masibheka kwisolezwe iyacaca le ndaba ukuthi isemsamo. Siyibona inamba kaBaba Mkhize. Sifone sithole direction sinobaba wakwami. Size kaMkhize. Sifike sikhulume nobaba athi ubaba isikhiye sisekhaya. Inkinga inobabezala. Kufanele kube uyena ozoza azosivulela leminyango evalekile. Kwasho ukuthi ubaba ke ufakazela uJehova akayizwa nje indaba yethonga. Sabuyela kuyena ubaba sakhulumisana naye ubaba engaphilile egula. Sibona nathi ukuthi ukube mhlambe uyayiconsider indaba yethonga ngoba ubusuku bonke wayengalali kodwa emini ephila saka. Sabuya seza nobaba safika esigodlweni. Ubaba wayengakwazi ukuhamba ngaleso sikhathi. Imoto safike sayimisa ngemuva. Kodwa ubaba wangena esigodlweni ehambela yena ngenyawo zakhe. Thina sazi ukuthi akuhambeki. Sathi wathi masingena ngaphakathi wathi kuBaba Mkhize uzokwenza konke ubaba esesikhulume ngakho. Sathi masiphuma ngesango sesihamba sesekhaya wathi ngeke ngiyenze mina lento eshiwo Mkhize. Ngaqala ngahamba ngilongibuya mina ngize esigodlweni. Bayadlala ibhayisikophu ngilele beveza umcimbi okuhamba kaBaba emhlabeni. Ngamfonela ubaba ngamtshela ukuthi hayi baba ngivuke nginephupho elibi elali insuku ezintathu. Okwenzeka kanjalo futhi ubaba walala emoshari insuku ezintathu emva kwalokho sambeka. Emva kwensuku ezisikhombisa iyashindla ekhaya. Sabuya sathi baba nakho sekushindla. Wathi hayi buyani masenqeda ukugeza izandla ulaka. Zalihamba insuku ngaqala wabuya ubaba wangena kumina ngangena entwaseni. Lokho ayethi ubaba uzokwenza
uyakwenza ngempela ukwenza ngami konke okwenzekayo akwenziwa yimi kodwa ngisuke ngithunywe uyena ubaba ongasekho manje into emnandi nehlekisayo lana nina nje banibukela nje emakhanda ubukela nje wena uhleli lapha ekhaya ukuthi ungenwe ubabezala kodwa manje yento lenzeke esaphila ubabezala kwalinda ukuthi azahamba ubabezala kwenzeka konke ubabezala lokho akubona emaphusheni kodwa manje ubabezala wewufakazi kaJehova namhlanje ubabezala usebuyile usesebenza kumalokazana umbuzo uthi ke bangaka abantu abangenwa obabezala bangaka abangenwa omamezala ngizolisha iqiniso cishe okwesibili empilweni yami kunogogo uhlengwa ongasekho emhlabeni owayengenwe umamezala uyahambe eziphuzela utshwala nje endaweni oyekathe kuhlolela nje umamhlengwa siqhamuka sithi hayibona kusekushimiza bathi awungeke indaba zabantu na ukadla ubhulele nangu umuntu naku namhlanje sinaye kodwa ke ngizwe ngibambe lapha eKamakhosi nangu uMathabethe ngapha uzanele uMakhosi ufike emlambo omunye wena asiqale la ufike kanjani emlambo uzothwasa noma uzonzani ngaphambi singelo thabeni lwakho Ukufika kwami nje emlambo omunye ngifike ngumuntu ozosebenza it was 2015 September izosebenza nomsebenzi nje kuleli baba Mkhize ngikhumbula nje kwakuyi weekend kumgqibelo kufika omakhosi nje kugcwele nje emlambo omunye ngaphathwa nje ikhanda kwaba umgogodla so mangibatshela uMamkhosi ayibelo kube ngitshela ukuthi ayi wena nabantu abadala ayingibaphikise ngithi ayikho lento mina kwathiwa kunesilwane la ngade ngihamba khona ayikho indabantu abadala so ukuthwasa kwami kube lapho ngibe namaphupho ngizama ukwafihla umuntu engangihlala naye ngithi mangimtshela athi ayihambisa baba Mkhize ngingafuni ukuhambisa ngisho amaphupho kodwa ngikhumbula ngosuku nje sivuka ekseni sihamba nje sogeza so mangibuya ikhanda lingishaya mangimtshela uMkhize nje omunye umntwana osebenza naye mangimtshela ukuthi ayingiyafa ikhanda athi uMkhize ayifanele utshe baba Mkhize ngaleli khanda likuphethe nangempela ngingamtsheli ngisaba nokusho ngoba ngiyayibona kodwa indaba kodwa nginokusaba ukuthi ayikho yonke lento abangitshela yona ngitshela baba Mkhize ngene esigodlweni nangempela manje ngitshela baba Mkhize athi hayi wangenzela into kanje kenze ngifaka umnqambo ngifake mase ngifakile nangempela kuye ngokuqhubeka nangamaphupho nje baba Mkhize kufanele ngithwase so ngangisaba nendaba yokuthwasa kufanele ngithwase kodwa ngagcina ngivumile ngento ezazenzeka kumina uyabona ke nansi indaba lapho ke sithatha khona kuMathabethe ukuthi ke uthi wagcina evumile ngenxa yezinto ezazenzeka kuyena kodwa nayo indaba uMathabethe njengamanje usekhona esikoleni sesemlambo omunye uyena ogijima kakhulu ophethe isigole sesemlambo omunye okhona uMakhosi ohamba phambili kodwa ke manje nansi indaba Mathabethe awubabekela ukuthi usumile yini noma zisalo kuzenzeka izinto befunani sewenzeni wenzani emva kokuthwasa ngithwasile kuyaqhubeka namanje basaqhubeka nangamaphupho ngaphothula emva kokuphothula kwakhona futhi nenkomo abayishoyo bangikhombisa nje yonke into abayifunayo ngimtshela ubaba siyenze futhi yonke lo into yenza ukuthi ngiwubuze lo mbuzo nina lapho nje banihlele emakhaya nansi uyabona 90 shaya amathwasa ithwasa maseliphothulile ngizoyiqhuma lenkulumo yami la kuMakhosi uMthombeni ithwasa maseliphothulile lihlupha ngento eyodwa ngokuthi lijaha uqala ukusebenza ngeke uqale ukusebenza mntaka baba mntaka ma ithongo lingakazisebenzi lizihlele lingakavuthwa ngokuphelele ukuqala lokho ngeke futhi uzuqale ukusebenza bengakafezi izinto zabo okuwukwezelapha bona qobo lwabo maningi amathwasa ngiwathwasisile emlambo omunye kangangokuba angisathwasisi ngesizathu sani na ngoba amathwasa ayajaha anama expectations awo maningi amathwasa ogxeka ogobela la ngaphandle omaster ukuthi hayi akangenzela ngalutho sengithwasa kwinda nogobela omunye avume naye kufanele kuye sona letho yiloko ke kungise kutheni ke awuthwasi kabili uthwasa kanye mawuhamba ugxuma uyogcina ungathwasi indawo ngoba indaba isuke inawo ngiyalithanda lika Mathabethe lokuthi kuyenzeka usahlaba inkomo kusenzeka lokhu ini bazothi abanye hawu uyohlala kaMkhize koze kube nini angithi idlozi liyaziveza liyazenzela konke la ke manje ke impendulo ngizoyithola khona ngiyithola la kuMamthombeni uMamthombeni ke yena ke uMakhosi uMthombeni uqale nje ukusebenza nje engakaphothuli ithathe lapho Makhosi uMthombeni ngithe ngiyakaphothuli baqala bafika abantu ekhaya ngingazi ukuthi fanele ngishone phi ngivele ngishaye uvala akhona amathamba semsamo ngisaba ukuthi ngizothini ngithi ayi nginankinga ngeweekend elandelayo ngizoya kubaba ngizohamba nawe hayi uthe suku baba wayethi hayibo abantu balethwe kuwena ithonga libalese kuwena basebenza ngangazi manje ukuthi fanele ngenze njani kanti umuntu mase ngimletha la masihleli nje lo sixoxa athi mayifike etshela ubaba athi hayi uMakhosi bese ngitshelile konke lokho ngitshela khona mina ngiyitshela ukuthi hayi kade nje sixoxa nje kuma nje ke
sizokwenza umcimbi ngoSeptember ozobe uganisa ithonga la kithi kwaKhazi liza kwaMthombeni. Nangu mqhude like indaba la ikhona manje comparison usiyasebenza. Sengiyasebenza. Nangu Mathabethe ngapha usaloke lolongeke lokho eMlambo Munye. Mhlawumbe Mathabethe zinguquko zini esezenzekile empilweni yakho ozibona nje selokwathwasa ukuthi ayibo ngani lengathwasa nje kwathi bedu. Kuningi baba kuningi imali bengiphelela iphela inyanga nje ngenamali kodwa namhlanje ngiyakwazi ukuhlala nemali esikhomeni sami nomuzi nje ekhaya kuningi nabantwana kuyenzeka nje izinto ziyenzeka. Kuningi impela sekwenzekile ngempilweni yami kuyimanje kulongangivuma ithonga. Ulindile futhi ngisalindile. Amen. Uyabona ke lento bantu benkosi engienza ukuthi namhlanje ngichoose labo makhosi bobabili ngikhethiswe isimo sisodwa sokuthi beza nama angles ehlukene beza nezinto ezahlukile ngoba khona into uzugobela ethi ayi asikwazi ke thina lokho thina sazi ukuthi umuntu ufanele adlule endumbeni yomuntu othila hamba yothwasa bantu benkosi akukho lokho. Ngiphinda futhi into esengengayisho enkulumweni ezidlulile ukuthi wawukhishwa yithongo lakho ekhaya ugijima uziyongena esizibeni. Wawukhishwa yithongo lakho uyongena emzini umuntu. Kumbe yithongo lakho futhi elalikuthuma liyokubonisa. Bese kuba ukuthi ke ubani ongenile. Njoba ngihleli nabo labo makhosi bobabili bathwasela ekhaya. Kodwa iqinise ngihlale ngilisho kubona zonke izinsuku ngihlale ngithi kubona anika qedi niyoze nife nithwasa. Mhlambe ngiselapho. Khona lento ukuthi enusheshe uzibize ngenyanga. Ayikho inyanga ephilayo. Awuyona inyanga. Uyithwasa uyoze ufe uyithwasa. Inyanga yilabo abangasekho okuyibona okufanele sibabize ngeinyanga ngoba ibona abafika kuthina bezokhuluma bezosho ukuthi akwenziwe njani. Manje ke thina ke siyingane ezilandelayo. Manje ke lana ubaba ubabezala uyena ongene kumalokazana uyena okhomba konke kumalokazana. Manje ke makhosi Mthombe khona le ngifuna ke singene khona ke manje nangu ubaba ubabezala kuwena uyafika ke manje nakundodana axoxe ake uthi wanya leyo ukuthi kwenzakalani manje ngihlale ngiletha amaphupho njengoba ula ekhaya namhlanje bewulethe leso simo nangu sethi manje naku sekwenzeka ukuthi manje ubaba akaveli kumina uvela kubazukulu bakhe avele endodaneni yakhe kuumkhwenyane wami akafiki nje axoxe nami yonke into azoyikhuluma ufika ayikhulume kubazukulu abazukulu batshele wena abazukulu babuye bazotshela nami. Ake sithi ke manje usebenza abantu uyasebenza uyena mhlambe ukukhomba indlela oyinkomba indlela noma mhlambe utshelwa nje abadala abanye abadala bakithi ukhona ugogo wami naye engihamba naye uma ngabe ngizophothula nje ugogo owavela ubaba wayese evela ngemuva kodwa ugogo mangizokhuluma naye uza ngaphambili. Ubaba mangabe ezokhuluma angimboni uvela ngemuva. Kunekhehla la kuMathabethe sathi sisemcimbini lathi khehla engathi bekhuluma too much la engathi beyalanda sikhathele manje uyikhehla udinga ilona langena ilona babelangena uthole kanjani ningi langena ngokuthola nje kwami ngikhumbula ngiyogeza ngizophuthula ngisempophomeni la kwaphakama khona lona ikhehla kodwa la ngazichaza igama ukuthi lubani kodwa uma sesikulo mcimbi sasikona liyafika ngezwe lithi ngeke kade hleli thina labakhuluma baqedile abantu kube ngathi ngiyalibuza futhi ubani lo engathi kulo ngithi ubani lokhulumayo bani lokhulumayo bathi hayi mina mzukulu ikhehla udinga imina ke ngangena mntanami. Enye into ke siselapha engeneni umuntu engifuna ukuyisho futhi la ukuthi ke bantu benkosi siyesihluphe la ngeke ngayisho lento ku introduction ukuthi khona abantu abangenwa umuntu oyedwa khona abantu abangenwa abantu abaningi yila siphambanisa khona ukuthi hayi sekuphakama isithunywa manje hayi sokuphakama ukuthi ke manje bantu benkosi akekho isithunywa ngokwasemhlabeni oyisithunywa ngokwasethongweni. Ngakho ke njoba ethi ungenwe ubabezala uthi ungenwe ikhehla udinga ngapha kusachaza kona kuseyilabo kwamanje bakhona basazoqhamuka nabasazovela okobe sekuthiwa ke manje sekuvela lo ke manje kodwa futhi abantu abasasebenza nabo laba akaba abanikazi bempande akaba abanikazi beyikhwama khona qhamuka umnikazi wesikhwama. Uyabona mawufunda incwadi yami ethi umsamo ubizo nokwelapha kwendabuko ila ngichaza khona umnikazi wani okungenile umnikazi wempande umnikazi wesikhwama njalo umnyanga bakho ubuhlobo luni buqhamukapi buyisinguni noma buyisindaweni na
Ngizongibambe lapho namhlanje ngibonge komakhosi engibe nabo la ukuthi ke ngizonilandela omunye oweginqikelwa imoto futhi kodwa naye ukuthwasa kwakhe kube isidididi nje. Insizwe engizoba nayo ngokulandelayo. Mawufuna ukusithola kulula 031003 2953 noma 010 007 5294/5 noma ke 033 569 1 no 3 bese kuba 1 no 7. Ilalele lento isemsamo la esigodlweni sasemlambo. Siyabonga.